guys, igama lami nguMawandwa Kadladla, ohlala khona la eHophweni. Namhlanje usuku lami olukhulu kade ngalilindela umndeni sosukuvakashela umndeni waKaMhlongo uzongithatha njengembali abayibonile. Let's enjoy my day. Ngisho kanjani. Angizenzeli lolutho lolazenzela Laba abafikayo ngala kuzothi ngala kunosisi wedeko usisihlengi nalo singithele itende. Abantu bakaMhlongo bazoqhamuka ngala. Let's enjoy my day. Asibabonisa uthanda abantu masuka mnandi uthanda umuntu engathi ngiyaqala ukuba samathandweni wasomnandi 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 forever umntwami engaze ngakunganya soka lami forever wena Bahlala bengibuza